Sanibona bafethu, eyayisazana. Ngiyazi phela bese nitshela ukuthi igame sengayeka, benihlezi ningibuza ukuthi hawu angisayihubhi ngani manje. Okay, yabo njengoba lishisa kanjena nje, ngithi hayi ngeke. Angikwazi ukubayeka. Khona lapha engimtholile, angazi umkhulu bani. Ngizoyothi simfonele manje. Awuthi simfonele. Khona simtholayo la ku Facebook. Umkhulu baye nalo. Ubazamile Xulu Sangoma Hello? Mkhulu. Yebo. Yebo khehlalami kunjani? Ngiyaphila khona kunjani? Ngikhona. Ya bengisathi ngisafuna ukufaka i-airtime la khona ngizokufonela kahle. Okay, Umkhulu ngilambile mkhulu, ngilambe esiswini Nkosi yami. Indlala ibhokile, imisebenzi ayibona. Manje umkhulu ngiyabona ukuthi hayi ngathi uyindoda esizayo la. Yebo. Ngale mali esheshayo. Manje kuye kwenziwe kanjani mkhulu? Ngicela ungichazele. Wena ukuphi nendawo? NgiseThekwini mina. Sethekwini. Yeah, wena ukephi? Okay, alright. Hayi mina ngisemthatha ba. Yebo. Uye wenze kanjani ke mkhulu? So angazi ukuthi wena ufuna ukuthi ngoba kukhona indlela yokwenza ukuthi umuntu khona uhlangana senze ngeover noma senze ngover the phone. So angazi ukuthi wena Emthatha kukude. ukude emthatha abantu bayafika phela. Shuthi mhlawumbe singazama khona lokho ukuthi senze ngefoni sibone ukuthi kanjani. Okay, alright. Akunankinga. Uye wenze kanjani ke? Ufuna yongena kuphi kwi-account noma esikhwameni? Ingene kwi-account emkhulu. Mhlawumbe udinga malini ngempilweni yakho baba? Hayi ngibone ngathi u7 million. Yebo kunjalo. Kuba kukhetha umuntu nje uthi hayi mina ngesize nami ke imali engiganga khona ukuthi ngijabule mangiyithola imali ithile kuba umuntu nomnikazi wayo yena uya. Ngisacela uzama ukungikhuphulele izwi mkhulu. Ngadini ngedlala. Okay, right. Ngithi mina kuba kuwena ukuthi udinga malini. Yebo. So angazi ukuthi udinga. Hayi ngeke ngifuna u7 million. Alright, kulungile-ke. Ufuna kwi-account noma esikhwameni? Hayi ngene kwi-account emkhulu. Usebenzisa ngayiphi i-account mhlobo? Ngisebenzisa uCapitec noNetbank. Okay, alright, akunankinga. Masifake kwi-Netbank ngeke kube khona inkinga. Ngeke kube nankinga. Okay, alright, kulungile-ke ngoba-ke iyona i-right-ke. Masifake imali eningi kangaka-ke ukwenzeke inkinga. Yebo, it means lokho kuzodingeka i-account number nesibongo sakho. Bese kuzodingeka ukuthi kube khona into kuzomela ukuthi sikhanyiswe ngabantu badala ngoba masiqala ukwenza umsebenzi sikhona izinto zizofunekala khona. Abantu badala ukuthi umsebenzi uqale kahle kunjalo-ke baba. Ngiyakuzwa mkhulu. Yebo kunjalo. Kumayelana nomsebenzi wami ubungozi abukho. Naleyo mali uyakhona ukuthenga noma yini into oyifisa empilweni yakho-ke kuba khona inkinga. Yebo kunjalo-ke baba. Mhlawumbe kukhanyiswa ngento engakanani-ke? U7 million umuntu ukhanyisa nge-650 baba konke kuba right. Shuthi namkhulu ngidayisela u7 million ngo650. Hayi ukuthi ngikudayisela u7 million nge650, u650 uthenga izinto then emva kwalokho masokuthi imali yakho ingene kuwena. Imali yaqala ukusebenza it means kukhona imali uzokhona ukukhipha khona lapho yona uzongibuyisela ngakumina. Yona uzongibuyisela kumina kuba i-percent. Yeah, kunjalo. It means ulo 650 imali uzithenga izinto zokwenzela umsebenzi wakho. Then after that kuzophuma u2% waleyo mali. Hayi sengiyakuzwa. Kunjalo-ke baba. Shuthi mina manje ngikufakela u650. Yebo. Sikhona sizoqala umsebenzi. Ngifake kuba njalo kuba ngicela ukwenzela ucash send.
ayike inkinga lo. Umkhulu mhlawumbe oyikhipha kuphi oyikhipha kwi-ATM ngibona ngoba kusa-early kungazi Akazi kuwena ukuthi uzokhona ukwenza ngayiphi indlela. hayi awuthi mkhulu ngivele ngiphuthume manje ngoba akhona amasentshana akhona la ngivele ngifake khona kuNakhuzana ku-cash send lo. Correct, akuna nkinga ngizobona ngawo. Okay mkhulu ngiyabonga ke khehla lami uzobona ngami. Correct, uya-WhatsApp le number noma? Hayi angi-WhatsApp ngale number le ikhona enye ngizokubhalela ngayo ka-WhatsApp ngizokufonela ngizokubizela inamba. Okay, alright, kulungile. Okay khehla lami ngiyabonga. Alright, bonga. Okay bafethu niyalazi udaba manje ngizomsendela u-cash send ngifuna egijime nje kuleli langa ngoba uthe u350 ngizofike ngifaka u300 wase-Nedbank bese ngenza umunye u-cash send wase-Capitec mhlawumbe u350 ngifuna ihlukane ngifuna endaweni ezihlukahlukene efike eNedbank ebhambe efike eCapitec ebhambe sibambeni ivideo siqhubeke ngiyeza no part 2 sure danke. Okay bafethu ngicela nje niqhubeke Nkosi yami ningifollowe channel yami nifollowe bafethu ngoba ngiseza nezinto ezibhaya yabo ngiyeza ke no part 2.